Ezase Great Town. Le umaphumulo nani ne-Transcorp nani? Ne-Transcorp. Njengabantu ujikijiki. Hayi. Awusuka madoda. Inkabi zokuqala lezi bayibiza inkabi zokuqala. Ngicela nje bafethu siqale ngamagama abazali. And then ke size ngegama leqembu umuntu uyasho ukuthi ubani wakabani usukaphi. Igama lami ke mina ngumnqobi ngamakhaya siwaphansi eTranscorp kwavumba isigodi Xova Mxovane. Uzandla zendidane zasala kabili zasala zavela kuyena. Awusuka madoda. Umama ongizalayo ubongi wakamakhaya khona eTranscorp. Siyabona. Sanibona mabhinca, sanibona ekhaya sikhulekele sila emashingeni okhuluma usanele wakacele phansi njengabantu kwajikijiki emabovini ngaphansi kwenkosi uNgubane babhemu. Ziyakhala sixoba njengoshuni kaBhuti. Shot left. Okay, igama leqembu lithi igama leqembu what inspired it? Yini inspire igama leqembu? Isilungu madoda. Izinkabi zokuqala singasho nje ukuthi cha lona gama lasifanele lelo ukuthi nje sibe izinkabi zokuqala la kumaskandi kube khona inkabi yabo. No ukuthi ke leli gama lijulile ngoba kahle sothi saliphiwa abantu ngoba before sifika emashingeni besenza umculo weAfropop. So besithi masifika besigqwela wona uGrant ukuthi maso performa nalabo abafana babo holokishini. Manje hlethwe inkabi manje mangumele siqale bevele bebhule ngathi amazolo. Two inkabi zokuqala. Inkabi zokuqala. Into ke esibhulisa amazolo ngabo ukuthi manje sasithi mase sikhona kucace sesiyivibe already yabo. Hayi so wonke umuntu vele usefuna ukubona ukuthi ziphetheni inkabi kwathi inkabi zokuqala yabo. Ninomsebenzi oyiphila. Kodwa ngizwe ngathi nizoqala ngamasingila awucacise lapho. Ingoma kahle ezikhona ezisemashingeni esazenza emashingeni zo 6 kodwa so dedele zo 3. Okay ngicela nje ihloko nje fast. Okay so dedele umlilo sidedele umjolo sidedele ibhinci. Umlilo featuring umlilo uzobe sihamba neintokazi kuthiwa Neriso Amasi bese kuthi umjolo sambe noNtofontofo wakamchunu bese uthi ibhinca sambe noSandile wakamchunu enkandla. Alright. Bafo nguwe lapho. Yini nje inspire ukubhala kwini? Mhlawumbe manibhala yini into enibukela kuyo nisuke ningimuphi umoya manibhala ingoma mhlawumbe imuphi umlayezo enifuna ukudlulisela kubantu? Kakhulukazi inkabi zokuqala zezithi mayibhala ingoma sesibhala ingoma izinto ezenzakalayo nezinto eziyiprofito ukuhamba kwesikhathi lapho uzobe sebonala khona into eziningi ukuthi